Ya umfihlo nawe uyazi. Manje yini ngicela ngazi rasa kumbolekele yazi bese nami liyangi lethi lawo yazi Oshe idumayo mfowethu. kumbolekele yazi khona bese uzofaka awa ngicawu noma asilekala sisodwa kuyenza zonke kwenze njani kubonakele kodwa ngikhathi kakhulu Sinikeze sisodwa and then siyamngenela sathe lezi nangu bese siqhamuka. Okay. Awe ndoda Koza yake. sengikhona madoda Iplan nto le. inali impahla le Uphethe umshini. kanjani nje Wena phethe ungathi leli abusapolisa amaseko uphethe abo abantu boze bebuke lapha ethi. Abusapolisa amaseko. Sangene le. Aloda amadoda. ayinanto mangala Dlalile ukuba indoda namhlanje. Azonga mfowethu. Wey, kuyafiwa. Akwethu wayihlanganisa kolento. ubonakala bese kudlala kanjani sure Njengoba ngisasho ke bafeso. Yabo uma sinika lesi sibhamu, thina kumele siyenze, kumele samsolandela ezinye ngaso lesasiphethe. Manje mfowethu usho lutho mfowethu umeze vese ngidayise lo mjida ngoba Shapa ndawo nto le yabona abagufuthala kimi badlala indima yabo ndoda futhi kumele samsolandela. nami mfowethu ngiyawudinga mfowethu mina ngokuthi vele usilethela vele ngimshaya ikhanda lo mjida siyikhiphe zonke. Wena unamchulu balento le. Mina lento le siyishaya clean job. Siphethe lesi siyasilandela sithathe ezinye clean. Okay, asimdubuli. Simdubuli. Kodwa kumele edubuleke mfowethu. Hayi, musu wenza lento leni. Susumaye kube ghost yabo. Okay mfowethu kahle kahle sichazana amajida ukuthi njengamanje siyoshaya isipasi ukuthi sithathe ezinye ifa. Sihamba siyolandela. Uyabona ukuthi abadlala indima yabo. Yikho lento yakho. Awusekhona nehlalo zethu. Hamba kahle. Madoda. Lo mshida lona. Madoda, sondela madoda. Sondelana. Kumele sikhulume la. Madoda, lo mshida lo besikhulume ngathi asineze ibhamu. Usinikeze sodwa ngithi mzila uthi akasithe madoda nikhona nithi akasithe. Yeah. Usinikeze ibhamu esodwa. And then mina nanangu bafu saphuma neplan yokuthi kumele samsolandela lezi ibhamu ngaso lesasinikeze sona. ayi konto right ke lo Madoda, kumele samsolandela lezi ibhamu lezi. Lo muntu lo uyabhayiza too much. Kumele samsolandela lezi ibhamu. Sasinikezile sodwa ngenya lapha sayithatha lezi ezinye isele sihamba siyosebenza madoda. Yeah, okunye futhi majida umuntu nazi ukuthi lo muntu uyingozi yadubula. Meke kwakhona odubulekayo la kunini siyamqedela. Sure. Adlali kanjani? Idini madoda leyo. Sure. Angizwani futhi nomuntu oyimpimbi madoda. Angizwani umuntu empimbi. Ngithanda ukusebenza nabantu abalayithile, angizwani nabantu ababhayizayo. Okay. Yakho madoda. Uyosebenza madoda.
ayisandi phone. Phela ngangithengelani kanti. Ayikho into yakho. Manje into benginika yona izolo nenze kanjani? Kuleyo into sayiphethe ngohlelo le, yebo. Mavele nodale kanjani? Futhi khona nje enye into nje sifuna. Hey, but why you never going to go slow mo? Ngani pa mo kwato set. Namhlanje kusa wena mhlambe kusasa nguye namhlanje uhleka yena mhlambe kusasa nguwe abafana amalanga wefani Mzansi Afrika kanpapa meni nifunda ukusizana niyakukukhwebana ngoba izandla zakazana Ngifuna ukuthi ungadubula phela. Ngilenza njani? Ngilenza njani? Wathi usimele ngasithuthukula phela. Sebesingadubula phela. Ha, ngilenza njani? Sebesingadumula phela. Inkosi. Ethi inkosi oteleka nawe inkosi oteleka la. Inkosi oteleka la. Awuthi into edala uthi lapha sokungena ejayivini. Sokungena ejayivini ngitshengisile. Fona manje. Awuthi sifaza msakaza ngenhlamvu lo mina. Fona manje. Usayifani. Apho man. Usaphila masiya. Usaphila. Show first. Ukuphi? Ngapha. Uphuma ngapha mfethu uze ngapha ikontela ke ngikusize ngapha manje. Aphiwe mfethu. Show. Yendo dini kwasesha. Ngithi aphiwe mfethu uhleli kanjani mfethu angazi kwenza ngale nto. Uhleli kanjani mfethu angazi kwenza ngale nto. Kwasesha yini limele. Hayi. Aphe. Usayirathi nje lo mthetho. Aphe. Mthetho ngathi nokudi lezinto lezi lokho uzozama ukukhona kulungisa lo mthetho abantu. Fune bandage seralo mthetho. Uzama ukuthi ehlanga. Isikele, funa nesikele. Noma nje yoba abenzele nto ke. Nazi phela. Shaka lapha. Hey, iPhone car. Hey, baf. Show nkafa. Kanjani? Hey. Phela umuntu lo kumele uthole ipani ukuthi phela hey, mina kubona ngathi kwenzakala kanjani. Yazini mfethu, lo muntu kuyaphoqa noma kanjani? Mina aqedele phela mina ngibona lo muntu la. Hey, mfethu mina aqedele manje. Mana ngisathi into enye igang. Hey. Iwe madoda, lasi ipama madoda. Iwe madoda. Niyakhumbula sithi sakhona lesi ipama. Sengithola icall phela manje uthi lo mthidelo akafile usaphila. Yazini vele phuthume khona manje umqedela. Nina noma uthi uhambane lapha lo mthidelo wena salungikade lo mthidelo ngimthema ngasathumela abantu ozongibulala. Nina noma uthi uhambane uqedela lo mthidelo. Yakhumbula la selothatha khona lezi ipama. Ngiyafika nibuza lutho nifulela ngenhlamvu. Noma athi nifica ba. Shona khona madoda. Shona khona madoda. Shona khona madoda. Hey. Inkinga phela le. Uthi usaphila. Hey. Military SA Records. Una motor, una. Sunyoba, una. Sana. Sunyoba, Iman. Sunyoba. Oh, belum Sunyoba.
Bathumi, khuluma. Mkhiphi, akakhuluma. Akakhuluma. Ekhuluma sibabale. Bale, bale. Sukho. Oh, Sukho. Wena nina manje. Sio bana. Senabulala nina. Sanibonani. Ngigqoke ngiphuka wakamsana eshoba ngasengogo ujazi umlungu isigodi. Afethu ngiyabonga kakhulu esaphothi esikhombisayo. Into esenza siqhubeke ngoba bakhona abawuthokozela umsebenzi esiwenzayo. Noma abanye bowuthathela phansi kodwa ngelinye ilanga kuyoze kulunge. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Mina ngiphuka wakamsana obhala oyena okusethayo obhalayo edithayo umsindo webhamu mhlanganiswa yimina umsindo lapha uhlanganiswa yimi singesami nje kodwa ukuthi esama usho ukuthi extra yimina sinamabhozi aswa edithayo njengokuthi ukhothi ukukhanyisana nomsana. Ngiyabonga kakhulu bafethu kakhulu.
ngicela niqhubeke njalo bafethu.